रिवाइंड करून नजरेत रंगा गुलाबी भरून दिलाची कॅसेट रिवाइंड करून नजरेत रंगा गुलाबी भरून गार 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 करून टाकतेस कोल्ड ड्रिंक वाटतेस कोल्ड ड्रिंक वाटतेस la mantombazana adansa kangcono nje kuneStarring umuntu akahamba uyibuka kahle ekhaya lento So ngamukela noma isiphi isijeziso bhuti. Bhuti lalela. Bhuti. Ayi cha bhuti usungishaya. Bhuti ngiyacela ungakwenzi lokho. Ungayenzi leyo nto bhuti ngiyacela. Bhuti ungashaya mothanda kodwa ungazibhanishi wena. Senze iphutha bhuti. Yeah. Siyaxolisa senze iphutha. kahle akulona nje iphutha leni iphutha lami leli yimina nganikhulisa kahle ngithi yimina ngizephutha iphutha elikhulu lami empilweni Bhuti. Dada. Akusikhona lokho bhuti. Iqiniso unini udicilele phansi isithunzi salomndeni namadodakazi akhe afuze yena ayobaleka njengonina nawe Cha bhuti. yazi ngayiqhenya ukuzwa lokho lapho mina ngisebenza ubusuku nemini ngizama ukuhlenga isithunzi salomndeni lo ngisebenza kanzima ukuze nina nigane emndenini eqotho ngenza konke okusemandleni ngiphenduka isitha nginivikela ukuze ngingabikho noyedwa ohlala ngani kodwa yilapho engenze khona iphutha elikhulu uyazi iphutha elincane nje lenziwa yini abantu ngeke bekhombe nina kodwa bazobuza mina Surya uyikhulisa kanjani izingane bayikhulisa kanje Cha bhuti. vele iqiniso yahlulekile mina ukukhulisa odadewethu Cha dada. akusenawo amandla manje umndeni manje usuthembelekile cela ningawuhlinzele yimini ngiyacela nikuthembise ngiyacela nikuthembise Ngiyathemba ukuthi uyajabula-ke. Ngiyabona ukuthi uyamamatheka ngaphakathi uma ubona isimo sakho. Sineka. Yaqhuba ukusineka. Kodwa wena ingenxa yakho yonke lento. Yinxa zakho ukuthi osesibambe ngakhona ukugana emndenini kahle. Impilo yabo isevele yaphenduka isihogo njengamanje. Mina le handlu sengivele ngayenza yaphenduka itshela manje kubona. Njengamanje sibaphilisa kwenkomo manje sesibayeni nje. Noma ngabe ngisiqonda kanjani isimo sabo, kodwa kuyaphoqa ukuthi ngiqinise isandla kubona. Inhliziyo yami iphuka njalo uma kumele ngibaphathe ngale ndlela engibaphethe ngayo. Angithandi nami vele.
Kodwa lento ayilutho kuwena eh? Into enjengale ubala nje la kuwena. Amazi amancane. Wavela wayihambela nje washiya kumnyameni kanjalo. Mina ngusuriya ke. Noma washiya sodwa kanjalo kodwa ngisazophinda ngivuke. Thula nje unubheke inganiso odadewethu emndenini eqotho. Ngibanikeze yonke injabulo abangayithokozelwe yeso. Ngoba usuriya igama lami. Futhi lalela. Kusasa bayeza bakhonyana bakaTeju. Bavela emndenini oqotho kabi. Awuthula ubone ukuthi ngimganisa kanjani emndenini oqotho kusasa. Teju? Ubo, ufuna kwakhe esikoleni ngathi? Rajiti yalalunga what? Bagya? Uyena esikoleni? Bake? Kumele ngawe uyafunda nje. Ufunani la? Hamba. Ungaphuthelwa izethembiso njalo ngomsombuluko kuya kulesihlanu ngo6 ntambama khona lana on yours truly zizonke sisonke DSTV channel 169.